Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana Now. We are on the streets and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kama nami ngabafethu ngovusi Mavusana, aka Mavuthela. Njengoba nazi-ke bafethu, as always, I'm not alone. I'm on a Diaza prosection, pinning parts of Ghost wakhe behind the cam, and we are here on the streets looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Guys, uhlaleleni endlini. Ngoba we are looking for you guys. Come outside. Cela ukukhuluma nani eminyango bafu. Ziphi imvubu? Cela ukukhuluma nani eminyango bafethu. Nobabili. Mama wena waza nayo babazi. Noyithusi la eminyango cela manje. Danko. Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana Now. We are in the street and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kama nami mina bafethu ngovusi Mavusana, aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti-ke bafethu as always njengoba nanazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthothi nguyumuso khona ubube nani abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe Diaza prosection behind me. Ngiphethe ngiphathe uGhost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. Kala nguyiwani? Nezani? Azange Ngiduka zasetsheli. azange kwe-wrestling la. Awungisenalithu. Kanje thina ingoma leka ngisenaye, ngisenaye Oh, ngisenaye imizwa yakho. Washa. Oh. Sanibonani. Bebafo. Ukhombani ngapha? Ngabe khomba umuzi uyaphosa. Cha phela sipake imoto lapha manje masukhomba bafo sihamba nebodyguard lana sikhathiwe nami futhi ngiyi-former bodyguard nami ngiyayibambela manje masukhomba into esihamba ngazo hamba ni grand Saphila njani? hayi fresh ngiyaxoxa nje nokuniphaphela ukuthi ngisuke ngabona nikhomba la sibheke ngakhona CMTV thina lemjida ngombona eshusa nje kune vlog esiyenzayo. Yebo. But if lapha nina nihambiselana nayo then siya delete but abantu abaningi sesibashuthile bahambiselana nevlog yethu bayayithanda and bayincoma ke la kuma comment basiposta ku YouTube bayancoma phela bathi hey imnandi vlog yeni ngathi singaphinda ingoma emnandi yaphindwa ke lento le igama ubani mfethu Sizwe Yeah. My sister Amanda. so vele is a lovey dovey is a Indian love babes noma mpintsha babes noma mpintsha Forever Indian love in how long Indian love yet? In 3 months and counting. 3 months. Yeah. Indian love. Yes, Indian love. Ngakutshela 3 months nindaweni. Yini my brother wayibona yachaza my sister. The way avele ngakhona ngathamba nabangani bakhe. So ngavela ngathatheka kahle bekuyila. Wayihamba nabangani bakhe. Yeah. Kubangani bakhe bonke. Cha ngizange ngibone. Kwavele nje wabona yena. Exactly. Mfethu. Injalo. Hayi lovele ihlo nje lathi nje. Angibona Now. kanye ngibona yena lo. Wachazeka. Ngakuthatheka in fact. Kwakuthatha isikhathi esingana eqome ke masumtshela ukuthi yazi sesengivele ngachazeka la. Yo. Kule 3 months le esinayo basically ngabe sina 5 months. So thathe 2 months yona. Yini lengakufuna ukuyibona? Woprove Yo, hayi shame ugayibe ngifuna ukubona nje ukuthi like wami vele userious ufuna yeah. ukuzodlala Or singabangani. maybe so ngabona nami ukuthi hayi shame mina. Bathi ke nje le ngicela nje kumele lapha nendawo Dr. Lam. Ngicela ukungena la khona ngizele imic yami ukuthi ngizokwazi ukuthi angihlukanisi bese ngicela siyibuke le ndoda le esishuthayo. Nje yami le waba nenhlahla ke wena wabasola bambe baningi. Ishwa lo love sometimes ukushela intombazane ihambe iyodwa bese nesidukhe vele ebona iskim sawo sonke. Manje siyabona ukuthi fuck. Kube yazi ngichuzele lo yasebona abanye isiyaniqhatha ke lento leyo and siqhatha yena futhi nabangani bakhe yabo usukhanda conflicts nje so wena into yakhe yava grand wabathola bebonke wakwazi ukukhetha bebonke uthi cha nange ngimfunayo bese yini eyachaza ngo my brother bese My brother umuntu calm. My brother. So mangithi my brother now uzothi my brother. Yo baby. Okay. Umuntu wami like calm, like uyangihlonipha, like une care. Yo yeah, shemina indoda kwamele ibe ne care. Yeah, so yena vele like akashoti indawo. Akashoti indawo. Uhappy. Ngi-happy. Kulo 3 months lo nawo usase happy namanje. Still ngathi nje yazi ukuthini ngathi into yayizolo nje. Yeah. Okay.
No, akuna stress, akunankinga ngiyanizwa bafethu uthando lweni luhle Indian Love ina 3 months aseyintsha isavusa langabi. Kungabi ke umlilo wamaphepha. Sasekusha phela. Sasekusha. Uyamthemba kodwa ukuthi uyamthemba ukuthi 100% no doubt. Yeah. Umthanda kangakanani? Kakhulu yo. More than 100%. Yeah. Wena my brother uyamthemba my sister? Ngimthemba yo ukudlula mina. Umthemba ukudlula wena? Yeah. Wena okay, wena uyithemba wena kahle. Angizithembi kodwa ngithemba yena. Wena uyithemba. Yini ongayithemba yini unokuba weak emantombazaneni? Like Ukhohlwa ukuthi nomuntu. hayi ukuthi nginokuba weak angithola kodwa ngithemba yena okudlula mina. So yonke into engiyenzayo ngifaka yena kuqala ngithola. Okay, ngale ndlela ukuthi lapha if now ufuna ukwenza something noconfirm kuye ukuthi ngiright yini mangenza kanje. Yangithola. Okay. Ngakho ngithi ngithemba yena. No into grand level othandweni yabo sometimes kufanele ukuthi ubuze kwabanye nibonisane yabo into imashe mnandi. So ngitshele nje yami njoba ungayithembi kanje ngithemba yena. Ifoni yakho ke wena uyayithemba ifoni yakho wena? Hayi mina ifoni yami ngiyayithemba. Uyayithemba ifoni yakho? Ungayithembi ifoni yona. Ifoni uyayithemba. Yeah, ifoni ngiyayithemba. So ifoni yakho right mangathiwa nje my sister lana ufelwe ifoni and then manje ufuna uku-add number ku WhatsApp wakho inamba kamngani wakho ufuna ukukhuluma nomngani wakho ungamvumela? With pleasure. Uyazi naye ayinani iphini. Akunanto ezothi sebone ezinye izinto lapho. Next. Phela ihlo leyiyena yabo ungathi wena ufuna ukubuka la ugcina usubuka lapha. Ihlo alithungi leyihambela. So ngeke ayike into engakwenza Next. Ukhululekile. Free. Wena my sister mangathi my brother ufelwe ifoni ufuna uku-add number kalova wakhe. Okwami kungokwakhe. Hayi Indian Love. Eka babes no mambinja. Hayi yami. Dog lama dog. Hola. Afethu ngiyangichaza my sister ngiyayithanda ishandise enenza ngayo ukuthi nake because abantu abaningi esikhathi esiningi beke bexabaniswa amafoni. Yeah. Uthathe ifoni yomunye umuntu mayeke omunye sekuvela ezinye izinto. Okuyinto wrong le. Okay kulungile ke sithitha uma ukuthi uyachitha delete ke phela kungcono Nkosi yami. Hawu delete ke. Yazi mina nganga thola omunye umuntu. Uyisenkuluma indaba zami. Nganga thola omunye umuntu lo wangitshela ukuthi ungachitha. But ngicela ungaboni. Yeah, mhloniphi umuntu wakho umhloniphi. Nganganuka mina phethu le intambo endawo kodwa leyo sokuboshwe ngentambo. Uhamba ufike lapho ukuthi ngqi uthi uboshiwe. Uyachitha kodwa ungabanjwa. Babanjwa abaningi. Babanjwa abaningi. Baba so angitshela mangathutha ukuthi uyachitha. Ngamxolela. Yeah, ngamxolela. Hayi but ngingadependa. Yeah, cause sometimes akunakuthi angachitha ngomuntu maybe ngimaziyo. Asithi maybe iphutha lenza umuntu. Mawuthi bese beyile eParliament nalo muntu echitha naye. Kuzodependa. Ngimxolela. Umuntu wami. Wena bafuma ukuthi uyachitha umamazi ngimxolela. Yeah, umuntu wakho so makuthi beseyile eParliament yena wafaka abanye abantu eParliament. Ayish lapho kuzoba nzima isefaka abanye abantu eParliament lakho. Obviously uyiwani umuntu okhuluma eParliament ohlala kulesa sihlubu wena yimi yabo. So kuzoba nzima ukuthi ngixole kodwa ekugcineni kumele uxole kuzoba nzima. Okay ngiyakuthola. Okay no it's fine. My brother njengoba ushilo ukuthi ifoni yakho wena ayikho enganiqhasa nomama ungamkhiphela lapho umkhombise manje ukuthi cha we mama lento bengisho kahle nansi ngakuprovela manje na ifoni yami unga add number ufuna uyi-add manje uchat lapha inkinga afonele nezingane ekhaya. Yes besala mama sorry ukukunika icemboleka yakho nawe ungakwenza na uthi ungakwenza ikuye. Hawu okay hawu cha nina yazi question ukuthi ngenza lana vele hawu amafoni yaphathelana. Hayi cha shuthi yangena WhatsApp yami yakhe nyangene yakhe ina password yami ne password. Why yakhe ne password? Hayi ngibalekisela nje abantwana basekhaya baganga ngefoni too much. So yeah. Okay. Abantu abase. Cha yazi since kanje mina ngisazi ukuthi ngizothi siqale ngefoni kabani because ngibuka ne right nonke yabona le shandiseni le Indian Love. Ungaqala ngeyami. Yakho. Yeah okay. Hayi makusho wena mfowethu konje iphe yakho ile ngicela uzivulele mfowethu. Hayi naphini. Nkosi yami. Indian Love. Yo umuntu wami. Yawo Jesu. Nkulunkulu moya ongcwele hamba ku WhatsApp. Ngile ku search. Yes WhatsApp bafo. Search ukuthi I love you. WhatsApp bafo. Awuzothola I love you baby. It uzothola ulo I love you baby kuphela. Nangu I love you.
ubani oshoyo kusho bani kuye undoda khulume noZanele Nyamazi usisi wakhe cousin or sister yakhe but family and then nami nawe yeah nomama yakhe. okay phuma lapho I love you ngisaphela ukuthi I miss you bafona kwenzeke nje mhlawumbe udlale ngolimi nje uthi mhlawumbe usache ukuthi akwazi ukushela cha le yangiyenza because yimi kuphela so wena kuphela yeah akekho omunye phuma lapho ngisayipha ukuthi come outside hayi ngiyakuzwa mfowami ngiyakuzwa mfowami ngicela ngiyayithanda into yeni and ngiyayithanda indlela ophethe ngayo umama nendlela emphathene ngayo kuso outside yimi wena sekusha phela kusawu3 months kusawu3 months ndaba kusawu3 months siyabazi hey kodwa phela ngisho ukuthi khona kuzokwenzeka phuma lapho ngiyadlala ngithi type ukuthi sex lapho wenza njani uyayicisa kusicela ngomlomo noma yo uvele nje ngene eParliament engakhulumanga hot sauce la ngithi bayasho ukuthi umfundisi ulindwa ngeculo esontweni yebo kahle yimi lo kuwe lo ngeke ungaveli ngeke ungaveli wena ukahle lapho njayam njayam ngicela ukuthi ayiphela ukuthi ufake i-bridgeol ne i-emoji le uqale ngepages bese ufaka lokho ku cucumber banokuyicela kanjalo ngithi abanye joy ayikho sendela mina it's fine bafu thatha phone yakho uzizwa kanjani yo ngi-happy guys yo angi-happy shem happy ne ngifisa ngabe wonke umuntu wesifazane uphila njengami cela uvulele hayi inkinga ngabaphili njengawe bonke abanye bahlukumezeka abanye ibona bahlukumeza amadoda kuningi isiphithiphithi abanye bayale so useshadile ufuna ukudivorce usedivorcile ongakashadi ufuna ukuyoshada useshadile ufuna ukuyodivorce isiphithiphithi nje emhlabeni bafu ngicela ungena ku WhatsApp and then ngizongena kusearch ungiseshela ukuthi I love you ungitshela ukuthi mabe kushela wena yekwenza njani yo ngifisa ngabe bathi benginenye ithathu nje angazi ebhaliwe nje ukuthi ngithathiwe I'm taken. Yo, uthi ngithathiwe I'm taken. Khona into ebona? Yeah, yona iyavela kodwa. Khuluma nami. La kokuqala vela mina then okwesithu lo monya ngimazi. Ubani igama lakhe lo ongamazi? Yini yabazi bonke abantu abakule phone? Almost. Because kodwa yena lo awumazi. My sister banusi. Yo usiya i-previous boyfriend yami. Ex-boyfriend. Yeah, ex-boyfriend yami. Inleyo? Ngene message futhi yakasi. Hawu. Cha, konje ke kuthiwa mokhuluma ngomuntu bese yavela to speak of a devil. Nango siya uDevil. Nanga ngene message vula bafu. Singayivula? No guys, but isikhathi besingakabe right. Kanti why manje sekumele niyavela manje kumele senifuna ukuxabanisa nomuntu wami. Isikhathi besingakabe right. Isikhathi sami besizofika ukuthi ngikhulume naye umuntu wami ngayo yona le ndaba le. So angeke ngizovela out of the blue nje kuphela bese lapho ngixumkele indabeni zami. Kanjani? Mana bese beka mina ngiseva ngobani? Ngomike. Seso umuntu wakhe. Sengumike manje. Akusikanjalo. Man. Umsebe ngomike. Wena yamanje kade ehleka la kumnandi uyakhuluma uyasheshisa sekushubile no angikhulumeli lokho like ngikhulumela nje ukuthi like ngiyavela nje ngiyaqhamuka ngihamba nomuntu wami seniyafika nje nani seniyasixabanisa nje yini banthumele singixabanisa ngani senzeni wayimele ngithatha ifone yami like nibonisa umuntu wami like isikhathi sizofika le previous boyfriend yami ebengithandana naye isikhathi sani ukhuluma ngaso oh Jehova isikhathi sani sofika abobhuti angeke buya ngapha isikhathi sani sofika abobhuti ngicela tu okay ngiyakuzwa Angazi mhlawumbe ngidideka ngedwa. Ngambuza ukuthi why ifoni yakhe ihlezi ikhiwe eyami ingana pass ingena battery. Ngitshelile ukuthi abantwana igame emafonini baceda ibhetri lami. So like and lo shading iyangihlupha. Okay ngicela ubuza my sister isikhathi sani sokhuluma ngaso ukuthi isikhathi sisazofika. Isikhathi mase si right. Isikhathi sani? Njengoba benishashile ukuthi kusase early isikhathi sizofika. Ku early yini early kwenza angidida bethu angazi mhlawumbe imongezo. Ungavumba sixabanise. Sinixabanisa kuphi? Ungavumba sixabanise. Uzongitshela nini ngosini? Ungavumba sixabanise. Isikhathi besizofika sokuthi ngitshene. Wethu bangafika ngabobhuti shoot bengizolinda. Banthumele.
Simyelo bani? Banthumele. Usiya. Banthumele. Sinyo usiya Banthumele. Sinyo usiya uthe ufuna. Uyanibhatala. Sesafuna back. Uyanibhatala. Safuna back. Usibuwazi ngaye. Akazange ngitshele ngosi. Akaze kutshela ukuthi ex girlfriend usiya. Next. Akaze kutshela ukuthi lapha samshayela samhlupha basathandana akaze sho lutho nje ngusiya. Eqaleni kwami ukuhlangana naye Na ugele. ukuvula lapha. Na ikhala. Cela umningi azivulele because angiyazi nephetini yefoni yakhe. Lovulela. Angivuli. Okay kulungile. Bafu ifoni mayingavula ngiyakhona ukudonsa la phezulu. Then now kuyavela la bamba. Usiya futhi. Thuku. I miss you. Sithando sami, usiya uyangilandelela ne. Usiya ex yami before ngihlangana nawe. So usiya ngimiyekile and akafuna ukuvuma ukuthi ngimiyekile usiya. Akafuna ukuvuma usiya ukuthi ngimiyekile. And uyazi mina ngithanda wena ngithi uyakwazi lokho. Akakwazi lokho baba. Njengamanje akakwazi lokho ngoba kukhona usiya la akakwazi ngoba lokho ngingela message la umuntu engimbona la ngisamazi nje. Sengibona omunye. Nawe nje akakwazi. Sithando sami. Hayi masukusondela sizikade ume lapha kule nto yellow le angazi le black ufunani manje la. Sithando sami. Stada samangasi. Mani usiya kwenzakalani ngaye? Usiya uyangilandela, usiya Ukulandela uyaphi wena ngoba kulandela. Ngiya kumuntu wami kusizwe. Sizwe ngomuntu wakho. Hayi akusenamuntu mina. Usenamuntu. Cha. Sizwe angeke ungitshele njalo. Angitsheli lokho. Okokuqala but ne. Ogele. Wangenza ukuthi ngihlukane nentombi le ebengiyithandana nayo. Just for ukuthini sibe yi2. Ngakwenza lokho. So wahlukana na vele ngoba usufuna ukuhlukana naye uma kwaba wena wenza ukuhlukana naye. Ugele wangenza ukuthi ngihlukane nogele wami. Okay. Ngahlukana nogele wami. Ngakhetha yena. Yebo. Kodwa into angibonga ngayo le. Usiya. Usiya. Okay usiya kwenzakalani? Usiya ex yakho sakuhluphe ekulandeni. Wayibonga ayitshela indoda yakho. Bengilinda isikhathi esiright ukuthi isikhathi ngishele. right sebese. Yabo nje manje sisayifikela sona isikhathi esiright. Then siyangenibuza ukuthi nithunyelwe na. Okay. Ngiyabhadalwa na. Okay okay bafu uthi bese sokutshela ne. Belinda isikhathi esiright. If into engimbuzayo nokuthi if beningafika bekazongitshela nini. Nakho ke. Bese sizofika isikhathi baby. Nini? Ngiyokhala necilongo. Uyikoze kubuye uJesu. Busho khona. Ngixolele baby. How? Ume khona. Mina buya Okay, I can say ngicela ungixolele for ukungabi ne-honestly. njani moza ngapha mana ngapha. Ngicela ungixolele sithanda sami. Uyazi mina ngifuna ukuba nawe ngithanda wena. So ngiyacela. Kube iphutha nje ukuthi ngakutsheli mara ngicela ungixolele. So uziya manje Mina umntana abantu ngamlahla angenzanga next. and wamtshela ngalo mntana lo. Bekazi ngamtshela ukuthi yena kodwa akakutsheli yena. Next. Yimini ngathi aye kumntana lo yafo seke ukuthi abe nami. Kodwa wena usiya umyeki. Cha usiya ngimiyekile, usiya ngimiyekile. Awukwazi umtshele nje ngosiya. Kanti eqala ukubona manje indaba kaSiya. Usiya ngimiyekile. Manje wayelokho ebhala. Uyangilandelela usiya. Uhlulwa yini ukumtshela ngosiya ukuthi baby usiya wenza this and that. So nje manje samela kholo ukuthi akulandelela samela believe lokho manje akubelieve manje. Aqeda ukukubuza ukuthi ukuphi. I miss you. Bese uba believe ukuthi wena uyakulandelela. Ngixolisa baby. Hayi shame. Nayifuna yakho sisi. Wakesaro. Ubathengile labo bhuti laba wena. Ha uzofuna ukushayela bavu. Wena bathengile labo bhuti laba. Uzofuna ukushayela Yena bozongitshela nini ngosiya? Uphi umphathi wena? umphathi wethu manje. Umphathi wena banithumela ngithi. Siphethe. Umphathi wena uphi? Uzomenzani umphathi wethu? Ukhona umphathi wethu. Ukuphi? Ukhona. Ulapha emotweni. Mina nawe Uzomenzani umphathi wethu? Right, akunankinga, it's fine. So wait. Manje uyaphi umphathi wethu? Yini Banithumela. uhlanganisani naye? Angithi uyayithumela lento eniyenza i-wrong, anivulela ne-case. Ngisuka la nisuka ngikhona niyabuya ngizobhidizela mina e-relationship yami. Ezithi mina ni-perfect. Ubhidlizelwe yithi ubhidlizelwe usiya. Ubhidlizelwe usiya noma yithi? Yithi noma usiya? Ningazenzi ngathi manje. Yini wena ungenza into eqondile waye Ngathi nazi kakhulu. lo mfana lo ngeswakutshela yini ukuthi Ningazenzi ngathi nazi kakhulu. Which is wrong, totally wrong. okay manje Eniyenzayo. uyokwenzani umphathi wethu ufunani kuye? Ufuna ngitshene ukuthi wayenza so. Wayenza so. Yena u-perfect na. Yena u-perfect. Yena u-perfect. Wemama siyasebenza thina la silungu isizwe. Uyamfuna? Akekho umphathi wethu. Akekho khona brother wakhe. Ukuphi yena brother wakhe? Ufuna no brother wakhe? Ufuna yena brother wakhe. Nangiya. Hawu manje wakugijima mo support him. Mana mina ngifuna ukuze mama ufuku. Hawu.
Hawu. Eric. Woza la. Woza. Nguyilo ya. Ngiyamcela tu. Awumiya kwemusa. Nangi. Ngicela tu. Ngicela nempahla. Sorry, nangi. Ngicela ngiphithizele. Okay, mina ngifuna ukwazi ukuthi yini. Ngiphithizela Ukuze sike okay. Niyabuya futhi. Nizongidabulela impahla zami ubalekelani? Sikujabulele. Ubalekelani? Because uthi ufuna ukuthi aye ufuna siya kumsebenzi. Senze siphile ngani thina manje? Umphathi wena ubalekelani? Mothi siyakela nje siphile ngani thina? Ngivulela icase nini? Lesi CMA TV yenu le ngizonivulela icase mina. ICMTV Serious. Ngiyonivulela icase. Nangi ya mphathi. Ngihamba ukhuluma. Ubalekelani? Ngizogijima yonke le ndawo mina ngigijimisana naye. Angazi. Nangi kodwa mphathi. It's fine. Manje yakuyi. Kuyaqhubeka yahamba lo bayira. Kuyabaleka lokho ebhedlisi. Akufuna ukuzomela ubrother wakhe. Uyabona ukuthi awulabhuli la. Njengoba manje kumele ubuya kumela on your behalf. Akukhulumela ukuthi ingane iyabuza ukuthi wayesenza lento esiyenzayo. Kumele ubuya ukukhulumela. Nangu ya baleka. Ayok. Take us home, man. Hey, Nangalumzuzu, welcome to CMTV, another episode of Niyathembana. We are on the street and you are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kama lami ke mina bafethu ngoVusi Mavusana, aka Mavuthela. Mana bafethu ifoni yakho phela mala. Kanti ke bafethu as always njengoba nazi ukuthi akwenzeki ngihambe solo. Uthothi nguyumuso khona ubube nani abangani bakho ukuthi lixabanise. Ngiphethe Diaz cross section behind me. Ngiphethe ngiphathe ubghost wakhe behind the cam and we are here on the street looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi. Kale nguyiwani? Nezani? Azange Kuthi iduka zasetsheli. kwi wrestling la.